so sibona iningi labantu bekujabulela ukusebenza amaphoyisa kodwa khona lelo dlanzana la abazibiza ngochwepheshe abaqhamuke endabeni afike bakhuluma ukuthi amaphoyisa ngathi siqinisa kakhulu isandla amaphoyisa sithatha umthetho awubeke ezandleni zayo. Samaphoyisa asikuthandi ukudubulana nabantu, siyafisa ukuthi ngabe zonke igebengu eziba khona oqala nje sifuna ugebengu angathi ngangamakhona isigebengu kodwa makuthi isikhona-ke isigebengu mangabe sefika amaphoyisa efika usibopho asivumeke phela ukuthi isibopho njengalalezi ezinye nje eziningi ezigcwele ejele njokade sisho sikhiphe ibali ukuthi amajele agcwele agcwele iboshwa. Lezo boshwa zizelanga amajele sathi somaphoyisa siyafisa ukuthi zonke iboshwa ngathi zingenze njalo. Umuntu mesekangile amaphoyisa mayifika angafuni kuba kubike mangabe kukhona lelo dlanzana lezigebengu elingafuni ukuboshwa ezizona amaqhama amaphoyisa afune zilwe silisane namaphoyisa ngoba sekwenzeka kanjalo masekuliwa empini-ke khona usuzolimala limala iphoyisa noma kulimala isigebengu siyalimala nathi. Akusho ukuthi njengoba kade sisho ukuthi sekulimala igebengu engaka amaphoyisa awalimalanga. Ngenyanga ezayo nje sizobe siyisepitoli eNonbilili la sobe siba ne-commemoration khona sikhumbule ozakwethu abashonile kanti silwa yona le yokulwisana nobugebengu. Siyafisa-ke laba abochwepheshe entweni zokulwisana nobugebengu ukuthi beze lapha eNonbilili bazobonana nemindeni yalawo maphoyisa ezobe limele ukuze bayitshele leyo mndeni ukuthi i-members